Ungashabalali unamandla amakhulu. Ubamba umnotho kushunqa kwakhiwa wena. Ube ngoqotho bekugcina ngenxa yobufakazi. Bakubiza idokodo nangamanye amagama angavamile. Abanye bathe usudukile icala lisaqhubeka ungekho. Bakuhlanganise nabanye nabanga umsindo benipheqa kusiza amathe lapho ungapheqeki ngokuthambisa wena. Omunye ubejulile edla ipeni ekubhekisisa ubhaliwe bathole wena behlukunyezwa abayeni bangasondela nangosuku lomshado bukhona besayina kuwe izibopho. Kwaboshwa ifindo lasofa silahlane kuwe ungakhulumi. Kube nengozi bezibhonqa ababukayo bekhala ubungekho kwaphithizela kwahlwemini kwadlula imphefumulo ubungekho yadwanguza imicabango ithatha ibeke ubungekho ngithi ubungekho ubungabonwa nangokhasha ubungekho ngiyakubiza ngithi woza Abosizo lokuqala bafike nawe bekuphethe bebhala kuwe begijima. Okuningi kubhalwe kuwe. Nase bedlulile babhalwe kuwe angingabazi. Abomthetho bafike nawe bebhala bekala bebhala kuwe bethukile. Kanti kwenze njani? Uyephi unembeza kubashayeli besivinini? Sizobhala konke esikubonayo kuwa wethu amehlo esavuliwe. Uyisimanga, umshayeli umbeka icala udilika jele ungakhulumi. Ngithi kuwe ungashabalali unamandla amakhulu. Inani lakho alibizi njengokubaluleka nokusemqoka kwakho. Iningi alisondeli emashalofini la ubekwe khona abakuthandi. Unezitha eziningi angizazi engani phela abanye bakubalekela. Babengeke bekumele ukuvuka bethwala izikhwama ezinawe. Abakubekezelela bayibamba ishisa bangadikibala banyuka intaba. Bewela imfula nemfulakazi bethwele wena nemizimba yabo. Bewela amabhuloho beyofuna ulwazi abazoluloba kuwe bengaxhamazeli. Kufezeka amaphupho bethatha imibhalo kuwe beyifake ezingqondweni. Uyangixaka futhi uyangithusa uthandwa nayizitha zakho masuphenduka imali. Zikubamba zikuxavune uphume emshinini ziqalaze ngokushesha uye ekhukhwini. Ngithi kuwe ungashabalali unamandla amakhulu. Ungahambi sisakudinga emhlabeni okuningi esinakho kubhalwe kuwe. Yebo uyangcolisa uvimba amapayipi endle kungahleleki sibone ngawe bekusulwa. Amaqhathanzipho awahlukani nawe ngemizuzu namaminithi namahora esikhathi. Ungashiyi mawungahamba bengaphuma bonile emajele ngenxa yobufakazi. Siyokhala izinyembezi umhlaba uphenduka intalashishi indawo esingafuneki kuyo. Ngisho nomthetho wezwe ubhalwe kuwe nami kumanje ngibhala kuwe. Ukhiqizwa kwelakithi elinothe ngawe maqedane kunyuka intuthu emnyama. Okwakho ukungcola kwaphuma uphekwa singathembela kuwe isimanga. Phepha. Ngithi kuwe ungashabalali unamandla amakhulu.